Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela kwishow yethu iSolva Zothi, igama nguThembinkosi Mungu, insizwa yomZulu kodwa engenayo ibongelo. Ngibongele ongibongelayo, ngithi danko. Siyanamukela futhi-ke kwi-episode yethu entsha sha. Namhlanje-ke sifikile la size kusisi osibhalelile, wathi ucela singenelele enkingeni yakhe ngoba isimxakile yena, akazoyimisa kanjani. Wathi udinga thina ukuthi sifake unyawo lwesithathu phakathi ukuze sixazululeke lento esimphethe kabi. Sicela ukuthi-ke nihambe nathi-ke njengoba siyoxazulula lolu daba. Ningakhohlwa ukusubscribe, niphinde nishare, nilike. Lokho kuyasisiza nathi ukuthi sikwazi ukuqhubeka sinilethele more ama-episodes. Hambani kunye nathi-ke nizo-enjoya futhi lolu daba lwethu namhlanje, futhi nizofunda ningi ifundo enizosithola kulolu daba lwethu namhlanje. Sicela ukuthi nihambe kunye nathi-ke sisayozama ukuxazulula lolu daba. Kuningi enizokufunda kulona lolu daba lwethu namhlanje. Yibani kunye nathi, ungasuki nje uhlale kanjalo. Kuningi ozokuzwa nozokubona, khona ongakufunda kona lokho. Siswami unjani? Ngiyaphila ninjani bhuti? Siyaphila. Wena unolubabalo? Yebo, ngikonolubabalo. Oh, hayi siyajabula ukukubona. Hey. Bese siloku sikulindile nje kodwa ngoba usuze wafika-ke ngicela ukukufaka la i-mic ukuze uzozwakala kahle. Yebo. Siyabonga-ke sisiwami. Kambe sosikuphi la kule ndawo phela? Sisefolweni kasi. Oh, okay. Mhlawumbe ngasilandisa nje ukuthi namhlanje njengoba usibhalele siyiSolva Zothi, ubufisa ukuthi sikusize kwintoni mhlawumbe? Ngizoqala ngikhulume iqiniso liyangidla leli qiniso bafethu. Ubaba wengane zami, ngingathi ubaba wengane zami kodwa ngangimqambela amanga. Hayi bo, kanjani? Nginezingane abeyikhulisa ngezona zami. Ezami lezi ngane nomunye umuntu. Kodwa yena wamtshela ukuthi ingane zakhe phecelezi laba bakubiza ngokuthi amajazi. Yebo, ngamgqokisa ijazi. Zingakhi lezi ngane? Zo4 and okubuhlungu nakhulu sengimithe S5. Manje ngiyasaba njengoba ngizocela kunina bebuyaba umuntu obuyangishaya. Manje njengoba ngicela mina ngiyazi ninakwazi ukuthi nixazulule izinto. Sacela ningixazulule. Manje sisiwami, lengane oyikhulelwe manje yes5 yona eyakhe? Akuyona yakhe nayo. Hayi bo. Akuyona. Kwenza kanjani konke lokho? Anihlali nobabili noma sihlala sobabili kuphela ukuthi bengibuye ngigoduke ngekhaya emakhaya. Yeah. Emthatha. Yeah. Mase yakhona bekhona umuntu obade ngeni izithola naye waze wangimithisa manje ingane zakugula kufanele ngiziphindele kubo njengoba nami kufanele ngihambe. So manje into ofisa ukuthi sikusize ngayo ufuna ukumtshela ubhuti lo ohlala naye? Yebo, ngiyacela ukumtshela ukuthi ngisacela ukuthi njengoba nje ngifikile la ngizocela ingane ngizohamba nazo, sengihamba ngemakhaya nengane. Yena usafuna ukuqhubeka naye noma awusafuna ukuqhubeka naye? Inkinga ngiyamsaba. Kodwa ukumthanda uyamthanda noma awusamthanda? Ngiyamthanda, wangondlela ingane ezo4 zonke lale bekade yonke. Ukumthanda ngimthanda ngayo yonke inhliziyo. Kuphela ngisaba ukuthi mhlawumbe uzombulala mangasezolile iqiniso. Size sibu 5 pho sisiwami. Yebo. Hayi kulungile-ke ngavukwa inkanongo bhuti wami, ngiyaxolisa lapha. Hayi cha, mina ngikujaje sesiwami, okwami ukuthi ngikulekelele ukuthi ngikusize kulokho ofisa ukuthi sisize kukona. Angilona ijaji mina bese nje ngithukile nami ngoba ezinye izinto siyaqala ukuzizwa. Bhuti wami, njengoba ngikuthembile nje ngiyacela ngangishayi bhuti wami. Hayi ungasabi, ngiyakwenzela lutho phambi kwethu. Ingane njengoba ziwu4 ekhona ezobaba yedwa. Zo4 lezi eziphilayo zababa oyedwa. Kahle mangase ngikutshela iqiniso. Ubekade ngihlukumezeke ekhaya mina. Yeah. So ngibuye naye mangisaba ukuthi uzongishaya ngigoduke ngemakhaya. Kanti emakhaya ngizofika futhi nakhona kuthiwa kufanele ngithandane nomuntu. Ngathandana njengoba ngimithi nje kuyimanje. Yebo. Indaba bekuthiwa bekusho bani? Khona sokwazi ukuthi silale sidlile ekhaya. Oh, so ekhaya benixakeke. Yebo. Yeah. Manje nitholane neminyaka emingaki nalo munye umuntu wakho? Tholane nini? Sekukudala kakhulu. Lo ohlala naye manje
kwenzakala kanjani uba ofice omunye phakathi kwabo bobabili lo ohlala naye uyena owaqala kuqala naye noma waqala waqale wangishela lo engihlala naye lo okuyena ongimithizile wangishela ngangamqoma yeah ngase ngaqoma lo engihlala naye yeah so ke manje njengoba lo bengihlukumeze ngibuye ngiye kuyena lo owangishila ngaze ngamqoma ngalelo side lami yebo manje kwenzeka kanjani ukuthi ukhulelwe izingane zomunye umuntu uhlala nomunye umuntu ngizolalaphi kodwa mina wena ungalalaphi ngesikhathi kushaya kumele uhambe yebo yabona lo ngihlala naye uyazi ukuthi ngibe ngigoduke ngiye emakhaya uyazi shame ngisho ngambuza uzosho ukuthi ngike ngithi mangigoduka ngisuke ngeve ngekhaya ngisuke ngiye kubaba izingane zami lezi ezu4 mhlawumbe umbona kangakhi nje enyangeni makuthi nje fanele ngihambe nje ngiyaya yeah waya khona ubuya nesisu yebo waya khona ubuya nesisu manje seswami lo mfowethu lona awusolo ukuthi mhlambe yena akanayo inzalo noma unazo esinye izingane eceleni lohlala naye cha inkinga wadutshulwa unenkinga esinyeni wadutshula vele ke kaze akwazi ukuba nengane thina kubo satshela ukuthi afaneke simtshele leyo into leyo ukuthi ngiyakwazi uba nengane ngoba uwaba nenkinga umuntu okanjani yena akanalo udlame abe uyashaya nkantini ngize ngicela nini uthi ngicela abandla nizongilamulela okay uyangishaya Nkosi yami yabona njengoba ngize ngafika nginje ngoba ngisaba khona ngiyazi mhlawumbe uzongibamba ngisho nangeyinwele into engike ngiyibuze yona sesiwami ukuthi indaba ningabayeki abantu abanishaya into enzima ekuyekeni umuntu okushaya okuhlukumezayo umuntu okuthembisa ukuthi uzokubulala usuke kusabisa manje khona lento ekuthiwa i-protection order nisuke ningayenzi ngani inkinga phela nje ngisaba kubo nje bakubo bazothi mina sengazi ngibophise ingane yabo bekuthembile uhlala nayo ayikho into ebengayenzi bandla ke nashe bandla nami bengenzela phela ukuthi nje sibhaxa bengisishaya unjani ukuphuza yabona ke lapho ke hayi bandla uyaphuza ngifuna uqamba amanga and mayibuyile ubuye ezongishaya hayi kulungile sisiwami njengokwesicelo sakho sowenza kanjalo ngoba kuumsebenzi wethu ukuthi sisize abantu abaneyinkinga efana neyakho sizohamba ke njengamanje wena ozosihola usikhombisa ukuthi siya ngakuphi ukuze sikwazi ukuthi sikhulume naye lo muntu ofuna hayi ungasazi mithi mfethu yokusigcina number 5 lengimithi cela bandla nenze sure ngangishaya ngoba ngiyamsaba hayi ungasabi ngizokwenza isiqiniseko sokuthi akafiki kuwena kulungile sisiwami njengoba sisuka la nje manje siya ngakuphi siya ngapha noma siya ngapha mangekazi ngishaya ngiyacela ungalana mhlawumbe ngiyanicela okay hayi ungasabi sisiwami kulungile Sami indlela ngithemba ngamanye ngishaya ngicela ungilamulela hayi ungasabi khona ilani Tonko uzongishaya ngiyakhuleka ufuna ngikwenza lutho mfowethu kunjani baba bafa yabona into ebengisa masamba noma ngani yakho samba noma wengane yakho nawe ngicela ufuna ukhuluma nawe ufuna ukhuluma nawe mfowethu ufuna ukhuluma kuphela kuliwa asibi mfowethu siyacela ukuthi ukhulume nawe khona afuna ukutshela yona ibalekile lento kumele ukuthi uyizwe bafa siyacela mfowethu kulungile mfowethu siyacela ukuthi uhlise umoya uba wena futhi mina ngisuka ku TV babakhe ngizokhuluma nawe usiso lo uyena uthe ucela ukuthi sizilana sokhuluma baba khona into efanele ngikhulume kuwena ebalekile ucela thini ukuthi simsize ngoba wena uyasaba uzomshaya mangabe singeke ngiyacela baba wami ngiyacela sithando sami ucishile leyo nto phela awucishile ungasaba hayi usayicishile mfowethu ucishile ucishile leyo bafo siyacela siyacela ngizama sikhulume siyacela mfowethu ukuthi umnikeze ithuba ulalele lento mina ngishiya into sami ngizonakala namakhamera lawo hayi sicela ukuthi umnikeze ithuba ngiyaxolisa bafo ungayenzi lonto bafo ngiyamshaya phambi kwabantu phambi kwekhamera ngomshaya phambi kwekhamera futhi siyazi ukuthi uyamshaya mabe ninodwa kodwa manje uzobukwa abantu abaningi ukuthi wena windoda enodlame ngiyaxolisa baba mfowethu sicela ukuthi sihlale phansi sikhulume sithando sami siyacela ukuthi bakwethu sizamile noma kunzima ukuthi sikhulume nobafo sizama ukumehlisa kodwa ngathi uyehla uyavuma ukuthi uzokhuluma nathi siyacela ukuthi nibe niqhubene nihambe nathi sizama ukuthi sixazulule lolu daba mfowethu siyabonga ukuthi uvume
ngivuma ukuthi sikhulume nawe ngoba kubaluleke kakhulu uma wengane zakho lo kunento ebaluleke ngempela afisa ukuthi ayikhulume nawe. Ubani futhi igama lakho? Akufuni wena la. Uthini kumina? Kulungile my sister, ngicela ukuthi kubuwena omchazelayo ubhuti udaba lwakho. Sithando sami. Angithi uyazi ngiyakuthanda ngohlezi ngikuthanda baby. Ngiyaxolisa ukuthi uze kufika abantu bukomphakathi yonke lento ingenxa yami baby. Konke kufanele ngiyikhulume nawe ebalekile. Bengisaba ukuthi uzongishama ukuthi sikhuluma nawe endlini. Babalo, angenisilima mina ufuna ukulalele wena ukuthi uthini. Ngiyasaba baby. Yazi Ngicela ukuguqa ngicela uxolo kwami. Hayi ukusiza lutho lo mina ngempethu yazi ukuthini. Leya camera leyana ngoba ngihlonipha lo mfethu indlela akhulumela ngami naye. Okugcina uwena ongenisilima. Babalo, Imini into ofuna ukuyisho. ngiyasaba ukuyisho kwayinami lento enengisho baby. Ngicela uxolo. Kulungile my sister. Azakenze usilima Khuluma lapho. Xolisa baby. Ingane lezi zethu akike kweyakho baby. Akukho ngisho yodwa yakho sana sami ngicela uxolo. Siphelezelele sisi lokuthi abantwana Ngicela uxolo baby. Futhi usicelile ukuthi uma ngabe kutshela wena lezi zinto lezi ngekho uzondoda ungathini wena. Ngicela uxolo ngoba ingane zami. Bese ngiyindoda nami kodwa angazi ngabhekana nalesi empilweni yami. Ngicela ukuthi umdedela aqede mfowethu. Ngiyakuthanda sami. Ungikhuliselile ingane kodwa bengenzona lakho bengithi mangigoduka ngekhaya ngisuke khona ukuthi benginaye mina baby. Ekhaya uyazi uthi asinabani sana sami bengizokwenza njani. Endokubhlungu kakhulu. Ngisengibisi futhi enye futhi beba kuyona yakho ngabani. Ngiyacela sana sami ngicela lo rubbish. ngiyacela uxolo baby. Cela usale umphendula ngoba usekhulumile nawe. Ngicela ukuthi umphendule baba. Ngicela umphendule mfowethu. Ngicela uxolele baby. Uthi izingane zenu lezi ezo4 ayikho ngishe yodwa kuyakho kuzona. Sengimithi futhi enye babana ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Akuyona yakho futhi nayo. Ongeke imali yaseniyayo ne-clinic. Sithando sami ngicela uxolo ngizogoduka ngekhaya ngitshela ubaba wengane njengoba kufanele ngigoduke ngiye emakhaya bengizoyisatha iy'ngane njengoba esaphila esikoleni. Ngiyacela ngiyaxolisa baby, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Asesona isikhathi sokulwa lesi. Ngiyaxolisa. Lento ibukwa abantu abaningi izobukwa njengendoda enodlame elwasha abantu kube ngathi gqugquzela abantu ukuthi amadoda uthasha abantu besifazane. Ngicela futhi ukuthi sikhulume mfowethu. Mfowethu mina ngize la ngoba ngizolungisa le nkinga yenu babi. Ngiyasebenza mina umsebenzi. Hawe ma. Ngishintshwa wami endlini yami. Masedake uyangishayile nje Ngishintshwa bami mina lapha ngizokuba Kodwa futhi idaba olubalekile. Amasimba wena. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa sithando sami. Wena amasimba wena. Ngiyaxolisa baba. Njengoba utshela ukuthi ubovu wena. Ngiyaxolisa baba. Ubona ububovu lobu, ubona ukufebisayo. Isekhaya njengoba ekhaya uyazi akekho umuntu osebenza. Mina ngabulala abazali bakho. Ngabulala abazali bakho mina wena. Kana sithando sami. Futhi njalo lihlezi ngenza isibili. Kuwena ngithi nawe ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa sithando sami. Hayi Nkosi sengamshaya. Ngiyaxolisa. Angithi uyamshaya masingekho manje sesikhona sami ukuthi solunga. Angithekizwile lento engitshela yona. Yeah mfowethu. Cela ukuzwa ngisakuthanda mina. Cela ukuzwa ukuthi uthini uyithatha kanjani lento mfowethu akutshela yona njengamanje. Uyamukela ukuthi akuzona izingane zakho lezi uyakwazi uzoqhubeka naye. Ingane yangithaziwe mama. Njobe ngitshela mina fanele ngithini. Mina ngisakuthanda mina baba. Yazi uthini sisi? Saphinde sihlangana. Ucela ungangishayi. Yeso. Ngiyacela Angifisi ukuphinde ngikubone emehlweni ami. uyangala baba. Ngiyamalala njengoshukela emanzini. Kodwa ingane zami zona besikhulisa sinawena. Ithena nyamalala njengoshukela Nawe emanzini. kusayenza khona kabe sahlala nawe nje. Ngingalo mina
ngadutshulwa ngihamba ophantelaneni kanti uyazi wena ukuthi ngenza isilimo Sana sami ngiyaxolisa. sonke lesikhathi lesi singaka mfethu Ngiyaxolisa. babalo isikhathi esingaka Ngiyaxolisa baba. esingaka Ngiyaxolisa ingakho fanele ngikutshela uzothina ume lo meze uthi angemi babo wakhe ingakho nje ngisaba nginenkana ngisitshelanga ngifonele la ukuthi ngathi cela zongilapha. wena solve zonke hamba usolve yakhe impilo ngisukele la egcekeni Hawu Jesu. Mfowethu ngicela ngisukele Ngiyaxolisa. Asile bafu asile kulungile ngoba usekutshelile uma wangani zakho lento abefuna ukutshela yona kulungile. Sana sami ngicela sithandane ngiyaxolisa baby. Ngiyaxolisa sithandwa sami. nabangani bakho Ngiyaxolisa baby. hamba nabangani bakho Mfowethu kulungile siyahamba manje sesiyahamba. Siyahamba Ingane manje. zesikoleni nje. lezinto lezi hamba lezinto zakho Bawethu siyabonga kakhulu ukuthi nihambe nathi sizama ukuxazulula lolu daba. Ubhuti sibuye sakhuluma ke naye kodwa bese ngasekho sesimeni sokuthi ufuna ukushuthwa ngoba nizibonele nani eLuis ucameraman wethu. Kodwa bafethu siyabonga thina ukuthi sikwazile ukuthi sifike lana sikhulume nosisi naye futhi ukwazile ukuthi akwazi ukuthi amtshele uba wengane zakhe lento abefisa ukumtshela yona okusho ukuthi umsebenzi wethu siwenzile ngendlela yethu. Siyathemba ukuthi futhi usisi uzokwazi ukuthatha ingane zakhe azise kubo zenzelwe lezi zinto ekumele zenzelwe zona nomfowethu futhi naye ukhombise ukuthi uyakwamukela vele ukuthi ingane akuzona zakhe noma kunzima ayikho indoda vele engayamukela kalula lento efana nali kodwa simbonile ukuthi naye ukutholile ukuthula enhlizweni yakhe njengoba nje bese sikhuluma naye behind the scenes. Siyabonga kakhulu bakwethu sicela ukuthi ke nenze into right ni share niphinde ni subscribe ku channel yethu baningi abangasizakala ngalolu daba ngalezi stories zethu ezikanjena siziveza la nawe ke mawukuthi ufuna sikusize enkingeni yakho sicela ukuthi usicontact kuma contact details ethu lawa avela la ngezansi nibe grand bafethu sharp sharp. ngiyabonga bafethu ukuthi nifike nani ukuze ngithole ulwazi oluphelele yazi yonke lento lebhlungu kumina angiphathekile kahle neze ukube kuya ngamandla ami ngabe lo sisi lo le ngane uyayigwinya aphinda izale kabusha sekuyezami most kakhulu umelo sena 14 years emva kwa 16 years kuzoqhamuka into kanje kumina nawe ulapho bungeke uphatheke kahle hayi ngoba nahlaphe ngisixhwanguxhwangu yebo ngiyaphuza hlezi ngiphuzele ngoba ngibalekela ukuthi angisaphili ngokuphelele njengomfana kodwa mengingazi ukuthi ingane akuzona ezami usisi ngicela thatha ingane zakhe ayihambise kubo kwazi khona izophila ingakho kumele mengaphasi uzothini uzophinda abe netrauma enkulu as long mengamfihlela amtshele mhlawumbe sena 20 or 30 years ukuthi angiyena ubaba wakhe ngoba me close kakhulu kunami. Ngicela ukusukuma nokubonga kakhulu njengoba ngifikile lana. Yebo kubhlungu into engenzile ngamona ubaba wengane zami kodwa kungezona ezakhe. Ngibonga abazile bazongisiza. Ngoba bengisaba ukuthi uzongishaya angibulali. Kodwa ngoba uyachaza ukuthi angihambe ngiyahamba vele nengane ziyagula. Okubhlungu ave mthanda umele ukudla. Njengoba nje ukuthi ngizomtshela kanjani nami angazi ngizomtshela kanjani. Ngiyacela bandla ningixolele. Ngiyacela nawe baby ungixolele la ukhona. Ingane ngizozama ukuthi ngitshele ukuthi kwenzakalani.